isikhathi nokeqa amagona niyazi nani nginithembisile ukuthi ke makubumbana ke okanye mase sekusele imzuzu engangamashumi nanhlanu emva kwehora ke lesishaka lombili ekseni ke sizobe sesinawo Dr. Mngcwabo uyahlehla sikhuluma naye ngomsebenzi omuhle kakhulu mayelana nokusgubhu senhlanhla ukuthi sinjani umuntu onjani okumele sithathe njalo njalo. Siyababona nabanye babhalele lapha nepage because we've extended epage lethu lokho ke ukanye iyona isihloko sethu isihlokwana sethu sinaso namhlanje. So ngaphandle ke ukuchitha isikhathi asimbingelele simamngele umsakazeni imvula yafa uhlelo the magic morning breakfast ngaphandle kwezwe nakumakhosi ke wonke ngithi ke bayede no man mosa lapho there is nomagugu Dlamini uthi hluti eSwatini yanethe imvula. So I like ukuthi ngimthatha ukuyakhombisa impela ukuthi no man she's with us, she's listening from le eSwazini kuhleke makunjalo ukuthi basilalele ke abaseSwatini ngoba sibingelela impela. Right, Dr. Isihloko sethu ngoba ngiyabona ukuthi into ephise ematasi uyahamba usafisa ukwenza ezinye zezinto eziningi ezokusiza abantu njalo njalo. Ngabe isgubhu sisithwalo noma isgubhu asona isithwalo? Sanibonani phela nasepage lami lapha emakhaya. Cha emsakazi isgubhu ngwengezwe nje kaningi kuyakhulumeka ngaso. Yeah. Mangabe nje umsebenzi noma ngabe iluphi uhlobo akuthi nje igym mhlambe urun ama taxi. Yeah. Kumele ube naso isgubhu. Okay. Unesiphaze ekhaya kumele ube naso isgubhu. Kodwa ke futhi kumele sikubuke lokho ukuthi siyakufanela yini, not ukuthi nje kumele ube naso like ukuthi siyathengwa ezisinkwa. Kumele siqale sihlole sibheke ukuthi wena naso niyafanelana yini. Ngoba akumele uthathe into iqedi yohlala endlini. Ngikwengabuka nje abafuthi abaningi bezokuthiwa igubhu akasekho umuntu ongenasigubhu manje endlini. Mawuthi uhlala nomuntu uyaxoxa wathi hayi nami nginaso. Mawuthi awusibuyise usilethela. Mawuthi uyakubuyisa nje akuthi shu. Akukhulumi akwenzi lutho kuyithulele. Bese mangabe ngihlehla ke mina ngile nyanga le eyayifuna ukubuka izinto ukuthi kwenzakalani ukuthi hayi bamnikeza nje bemuphi ukuthi ayithatha nawe uyohlobisa ngakhe endlini hayi ngoba sasiyomsebenzela. Isigubhu siyasebenza bhuti. Okay, so asisona isithwalo kodwa noma siyisithwalo angikweqe lapho ngoba ngiyayisaba izinto ezifana nalezo ngoba wena umsakazi muva nje noma namhlanje nje lento yokuthwala isikhulunywa nanoma ubani umuntu umthola igezela amatekisi lapha erenke akutshele ngesithwalo. So isithwalo sikhona. Okay. Sikhona sigcine lapho umsakazi. Okay, no it's fine then. Yeah. So isgubhu udokotela yena asakhayo noma ngabe uyazakha yena mhlawumbe isgubhu asakha sinjani kodwa siqale la uyazakha igubhu. Ngiyazakha ziyinqwaba nje lapha endlini kodwa ke nje ziyinqwaba muva nje ngikuxoxele kuye kufika umuntu athi no ngizocela isgubhu. Yeah. Umbuzo uzocela isgubhu tshelo ubantu isgubhu sizokuvuma ngoba nje kambe yini lento neni isebenzisele egijimise yini kambe nibizana lezo ephendula isizwe it's either castor okumuthi. Okay yasigcineke lapha simbi nje lapha uyabona nje umuntu manje ngakafike nje ekhaya ngicela icastor oil ufuna ukuyenzani icastor oil hayi ekuthiwe ngiyiphuzi iyasiza yini kumsebenzi wecastor oil mayise ngaphakathi kuwo iyakhiphisa. So ke manje ukhipha ke mangabe usebenzisa isisu unexpected so asithola ukuthi wena ngempela siyakufanela yini lesigubhu ngoba uzogcina uthatha into kanti lento izofika la kuwe ifana nocastor oil nje basesho. Igubhu zika Dr. Mngcwabo uyahlehla zihlukile azifani. Ukuhluka kwazo yini amakhubalo noma ukuhluka kweshape yeswela njalo njalo? No amakhubalo ngoba mhlambe nje ungafika kuthiwa ngikufakele uflower ngenze example ngibalekele uthasi. Yeah. Kufika omunye kuthiwa ngimfakele rice kufika omunye kuthiwa ngimfakele nje ushukela uyabona ukuthi ama ingredients asengaphakathi asehlukene umehluko wazo. So now if kwahlukana kwakhona ngabe wena ozogakhula ukuthi nayi no mhlambe ke ukukhokhelwa kwaso noma inkomo yaso kumele ibe ngaka noma utshelwa yibo futhi laba abafowethu ukuthi
lokho uzohamba kanje kulesi ngoba usebenzisa ukuthi angilokoti nje mina Nzimande anginayo nje iprize ngoba ngisho iprize ukuthi kubethelwa ngamalini anginayo nakhona lapha esigubhini athi kumele kusho abantu bakaNzimande noma kusho abantu baseKhabonyoko ukuthi cha umsizo usiyanda umfakela u1 no2 no3 bese ke sibuka ukuthi lo 2 lo 1 and 2 and 3 abathi asufake uzofuna ini bese ke iprize isuka la bese uthi cha ke phinda umsize phela uNzimande ngo10 rand kubuswezi lokwengane akunalutho ngingagcini kubiza u50 rand kanti into lezo kufakela inkinga igubhu zakho ozakhayo zenhlanhla zibekelwe imigomo nembandela okanye ulibekelile mhlawumbe usuku ukuthi after 15 days siyasebenza sizoqala siqhamuke ngoba sizwile ngabanye abantu bebekhuluma ngithi ngenza ucwaningo ngalesi sihlolo ukuthi kuye kwenzeka umuntu azakuneze assurance that hayi after 2 weeks la siyasebenza emva kwa 3 months asibe sasebenza sesidinga ukuthi ubuye uze kumina ubungozi ke angithi buqala la ekutheni iprize usukuyinika ubani mina iprize ngisuke nginikezwe abasekhabo yihlo noma eKhabonyoko that's why ngizokwazi ukutshela cha njengoba nginikeza le prize le ngelanga elithile kumele idume ngiyabalekela ukuthi ngithi ayikhale kumele idume Okay, no dokotela ngiyithanda makodwa isigubhu sakho asikaze mhlawumbe kwenzeka kuthiwa ihambe siyobekwa emfuleni ohambayo siqoqe wonke amandla ndlela thizeni wena wenze kanjani ngezakhe igubhu ke ukuthi ke nakho sekuyafika ke manje umuntu usumbonile ukuthi simfanele isigubhu thizeni senhlanhla usuyamnika noma indlela zakhona futhi na ukunikwa ngaleso sikhathi leso ukuthi kumele enze kanjani msakazi imfihlo ke le yakadlamini engengikwazi ukuyidalula la emoyeni ukuthi sisifaka kuphi nakuphi kodwa nje ngingaqinisekisa khona kukhona la ekudlulwa khona naso ngiyabalekela ukuthi ngigcine ngivuleleka kakhulu phela ningamalokhuza ezidathele hey ungagcina zikubuza ukuthi ufake ingredients bani nabani lapho futhi ke ngomthetho obunyanga lokho sekurong kodwa nje ubumfihlo bona bukhona and lobo bumfihlo lobo awubutsheli noma ngabe ubani obami neclient lami kuphela ukuthi cha client lami ke la uyongenzela u1 no2 no3 esisuke zivumelane ngawo igubhu zakho sinabo ubungozi noma sinabo hawu ezibuthathaphi nje kambe ngoba ubungozi itshelwa yimi ukuthi cha ubheka usiyanda akasenzi kahle hayi ukuthi zona zizozenzela cha zizenzile yimi engiyangixoxa ukuthi cha hey nanga udeza idesk akasalthinti kahle bokungilungiselela mase ziyaphutha ziyayenza nje kanjalo kuphela okay ake sikhuluma ngesihloko esihle kakhulu esihle siba nayo njalo ngolesihlanu okanye maku Friday sisuke sikhuluma lapho ke ngezesintu it's a beautiful feature lapho esuke sithi sifundisa khona nanokuthi ukwazi imisebenzi yakhe yokuthi ungazi ukuthi ngiyamsaba ngoba ngezwe ukuthiwa kunamadoda laphana uzuzwa ama assumption uhamba ufunda so napho uyasho manje ukuthi igubhu zakhe azinazo ubungozi kodwa kunemigomo nemandela kunikeza khona lapho kumele udlule khona if ususithathile njalo so dokotela ngaphambi ukuthi ngiyela Facebook umunye umbuzo engifisa ukubiza ozolekela lapho olekela phezulu kwalo ngabe isigubhu sakho siyahlatshelwa noma sihlatshelwe yiphi indlela osiphakela ngayo sakazi imfihlo nje yami leyo neclient lami etsuwele ngikhokhele kuzoba nzima ukuthi ngigagulile ngoba kodwa sihlatshelwa akukho gazi mhlawumbe lapha elichithwayo msakaza kweseqe lapho sibalekela uthasi aseqe nje impela nani balaleli ningixolele imfihlo lento ejulile lezi kukhulunywa kakhulu ngezigubhu manje asendlule lapho kona kukhona umsakazi engeke ngikuxoxe nomuntu osuke ezosithatha and futhi ukuhlaba umsakazi these days mina njengoba sibuka nerandi lethu alijabulisa kufuna ukuthi kube into esuka kuwe ukuthi cha ngiyathanda ukwenzela abantu bakwaNzimande ukuthi nokuthi hayi ngoba kune pressure ngemuva ngale pressure uzothona uma ungasekho emhlabeni izingane zakho ziyisala nenkinga uyabona manje ke ngiyasaba nje ukuthi siye lapho kakhulu sijule kodwa khona ikhona into engiyangixoxe nomuntu osuke ngimnikeza ukuthi cha uyondlula la nala kube kanje futhi umsakaze siyaphilisa uNkulunkulu wami Jehova unamandla maye siyaphilisa abaphila akuphila right umphazima Nkosi uthi ngibingelele
basakazi nodokotela kanye nabalaleli #imvula FM ukuthi zikhona ngempela and ziyasebenza njengoba lo Facebook sithi sizifundela ama-post abalulekile. Kuvesane kungene labo gogo namakhehla bemali eshesha bethu 5 million uzongena nje after 15 minutes. Ngicela ukwazi lapho nje mina sengize ngifuna ukuphuma kwi-Facebook ilabantu bemali esheshayo. Ngiyabonga ngizolalela emsakazweni Danko. Mina msakazi nje uselapho kulomfowethu ukubane kuyenzeka ngabe i-Facebook account noma ngabe ubani uyivala akubugebengu obulapha bhuti akubugebengu if ngizokhona ukwenzela umuntu isigubhu sika 5 million why ngake ngizenzele mina kuqala ngenzele ingane yami ngenzele ubani wami my closest family uyabona then kuthiwa hayi kumndeni kaMngcwabo wonke ubanjwa ngeindwangu uyabona so bese ngithi ngizokwazi ukwenzela umuntu 5 million and lento ingozi le yabona lento le ebhalwa lapha ku Facebook abantu bhuti ababe careful ngalendlela ngazi ukuthi ngizawuthini bhuti uyabuka nje mina lapha nendombeni yami la ngisebenzela khona ngithola abantu ababuya kwa Department of Health kwa SAPS abaqoliwe bahambe resign akhipha umuntu imillion to his account ayoyinikeza umelaphi kuthiwa izophenduka ini ibe 5 million ube 10 million so if usebenzile waba ne-million thatha le million isave on your account uye usave la ungayisave khona uyifihle khona if kuya kwehlula lokho nikeza maybe ingane zakho uthi mntanami angithi ingane usukuyizela uyazazi ngicela ungibekele le mali musu ukuthatha nje million unikeza lokhu uzumelaphi ethe kuzophenduka ama million ukho lapha nje endlini nginama save cishe awu2 omunye usister babamropa la emadadini bathi aka resign athatha imali yakhe ayifake lapha eseyifakile lapha imali yakhe wathi ungavuli after 14 days uvule just imagine after 14 days uvule and lo sister lo akatshelile even his husband uyabona ukwenze nje yena yedwa nezingane akayitshelile baqede futhi bathi hayi ubobuya ntambama makuthi ukhwala la khona kumele sikuncindise khona kanti khona olunye uhledlwana abawumsebenzisa ngakhona angithi uyibuka zonke lezi zinto zijulile bamsebenzise laphana ezumama niyangizwa phela abalaleli hawo bakithi kanjini bamsebenzise ezumama lapha bamsebenzise mayiqeda ahambe futhi ayendlini mayifika endlini ngeke atshele even umyeni wakhe ukuthi umyeni wami cha lapha kulento wayikhokhela la ekhaya wayikhiphela inkomo nje wayinike wayikhiphela inkomo ezu11 phinde wakhipha nezemba nemgezi sethile sebeyithathile labafuthu laba bangaphandle ngeke akusho lokho uyabona kusho ukuthi manje inkomo awuphephisani phela kusho ukuthi usethinteke kabi lapha nemali yaphinde yahamba usesele nje usebuswezi ngempela right no man kuyazwakala kakhulu dokotela ngenxa yesikhathi siyabaleka usethi bamgadla yes izel bamgadla Jobe bamgadla uthi mnandi imvula FM seyonge Dr Dlamini wabesefaka ama bracket wathi isigubhu singelethela imali eningi ngenyanga angazi noma mhlambe wakweza kuwena dokotela lo ngoba uyafakaza la ukuthi hayi siyasebenza ngaphansi kwe-post yakhe sibhalile lapha impela and then ke utiza kwe uthi ke silalele Dlamini my leadership umlondi imbatha ezingolweni kwamtshela ukuthi nami ngikhona ngobonkosi kwamthetho eshwebezi ma-preps asisonke ohlelweni uteams nenkani mlu uthi ke naye iyazwakala emnambithi uNomagugu Dlamini okay bese ngimthintile uNomagugu Dlamini right hayimboniseni khumalo ukubuza ukuthi siyimalini esigubhu no it's fine ashiyi inombolo dokotela sigoqeke ukugcina njengamanje because imzuzu simthathu ngaphambi ukuthi ke ngibaleke kungene yena ke ukembeza so ngacabanga ukuthi abafowethu abakuthole ke einkundleni zakho zokuxhumana njalo njalo noma inamba lezo akwazi ukuthi usebenze kuzona sisengigoqa nje emsakazi ngifisa ukuthi lapha na kuMathapha sanibonani lapha kuMathapha nginodokotela lapha noDlamini babeli ama archbishop futhi lawa ngomhla ka28 nje ngiyomukela ibandla lapha kuMathapha eSwazini ngizobe ngikhona ngingenile ngifikile dokotela uthela lapho kangwane bhuti uphile nje bese msakazi sengigoqa ngempela ngingayidini kunosisi lapha uNamotho untomfuthi usebenzele radio bathi EBIS eSwatini hayi bang-interviewa now and again bese kuphinda kuba i-VOC eSwatini lapha lama-radio la ngisebenza kahle kakhulu nawo ngithi nje uma ngwanamahle ningilindele ngizobe ngikhona ngiyanithanda kakhulu bese msakazi kusasa
ngizobe ngise esigodlweni lapha enyokeni ngiyobe ngikhona impela njengamanje njengoba ngiphuma nje la ngiyohlangana nenkosi uGB inkosi lapha eMbabane ndabezitha hlangalo ndabezitha ngiyeza lapho ngiyasondela ngisendleleni bese ngithi emsakazi ngiyatholakala ezinombolweni ezilandelayo 073 073 219 219 664 664 034 034 004 004 00 00 11 11 kule number lo le yase officeini ngiyatholakala from 8 until 4 Okay. ungafona nje uthi ucela banginikeze ucingo Yeah. kuleyo ungafona uthi ngicha ngisacela ninikeze udokotela ucingo nezwi lampe eliyaphilisa umsakazi imali nje na ulazi Yes, dokotela. bobuzima mkhwanazi manje iyaphilisa Yebo. Hayi kuyazwakala tena uzodokotela udlambeni emsakazweni imvula 98.5 FM senza uhlelo luhle kakhulu sikhuluma ngesintu sethu namhlanje kulesihlanu kuusuku oluhle kakhulu the 19th of August 2022. Thank you very much for being with us. Nginami ngiyabaleka kumnandi kakhulu impela udokotela nje kuningi akukhulumeni makuthi uyafisa kube khona okubuzayo khuluma naye thinta kulezi inombolo lezo ekuyizona esikhulumile sishile lapha emsakazweni. Siyabonga kakhulu nibe nephela sonke enhle Monday yimo wakho. Thank you. babukeli ngiyanibingelela lapha ephenjini kaMngcwabo ngithi nje philani niphile kakhulu namhlanje ngibona nje konke bengikwenza la kwimvula FM la esikhona khona la kukhona kusebenza bonke abantu lento yenhlanhla babukeli kufuna ukuthi inhlanhla siyibone kuwe eqala kuma uzokhuluma ngayo kubhlungu lokukhuluma ngento yenhlanhla wena ube ubishe enhluphekweni ngiyakwesaba ke lokho ngithi mangikhuluma kufana nokuthi udayisa icorrugate kodwa amazinya yelo mawungakubuka nje la ngemuva this is my premises, this is my radio station, and also ngemuva kunestaff esihola la kimi yabona. So ungathi mawuthi uphilisa abantu ubaphilisa abantu ngomuthi kuphela and kumele baphilise also financially ekutheni bahambe bawo maintain their families also ama-account wabo ukumaintaina kama-account ke kuney'ndlela ey'ningi khona bakhokhela i-insurance ekutheni abantu abazali babo bangcwabeke ngesizotha khona bakhokhela iy'moto khona bakhokhela iy'ngane bonke la bantu engibabalayo bangemuva kwami bonke la bantu engibabalayo imali abayiholayo ibuya kulezi zami izandla kodwa ke lokho bese kuthi ke egcineni makwenzeka phezu kwakho konke lokho ungathi mangabe usunalawo mandla ungabisahlonipha abantu. Inhlonipho bafowethu ihamba phambili kunazo zonke izinto. Inhlonipho iyona futhi ekulekelelayo nasekuthini uphakame uye phezulu. Ungafuni ukuya phezulu kanti awuhlonipha abantu. Ungafuni futhi ukuba phezulu kanti abantu abaphansi awubazi ngoba you can't be there without those people abalaphansi. So you have to respect those people always ekuthini wherever you move ngabantu. Wherever la ukhona because of this someone oyewa promote ukuthi yiba la ukhona. So kusho ukuthi nje lawo mazwi la uma ungawa analyze kahle ngijule kakhulu not ukuthi ngikhuluma nje ngoba ngila phambi kwe TV noma ngila phambi kwe page likaMngcwabo and okunye engicela ukuthi silekelelane nokuthi siphinde sikubukeni maya ama TV lawa ayenzisana even amaphutha ngoba khona umunye umuntu okathi maye ngale ephethe mic le uthatha sewugcina ukhuluma ngisho izimfihlo zakhe. Ungibona nje mina ngaphansi ngifaka iskipa esibovu, ungibona nje mina ngaphansi ngifaka iskipa esiyelo, ungibona nje lapha ngaphansi ngifaka isokisi elicream, of which yonke leyo nto into yakho engadingi ukuthi thina siyazi. Into yakhe siza wena, into yakho futhi egcina wena ufudumele, ayidingi ukuthi thina siyazi. Yes, I know ukuthi ngaphansi ufaka khona ukufakile, but there is no need ukuthi mention ukuthi yini lo ifakile.
and the colors of izinto ezifakile no ayisebenzi kodwa ngiyangibukeke mangabe ngihleli ngiyazipha isikhathi sokuhlala ngijule ngicabanga ukuthi I know abanye phela bajabuliswa yaba bathu yabantu mawubone nje lokhuza ikhamera phambi kwakho ugcina ususho yonke into ungibona nje ngidle ngidla amagwinya ayisizi yonke leyo nto Yesu wadlile ubuyidlela wena Yesu phuzile 100% ijuice ngaphuza mina amanzi it's fine phela kanti uyiphuzela wena ngoba edingwa umzimba wakho noma futhi ngoba kade isikhathi besikuvumela ukuthi yenza lokho there's no need ukuthi bese uzomala ungibona nje mina ngiphuza 100% ijuice go on kwasho abanye abantu nabe lokhuzile hayi ngixolele kodwa nje akusebenzi konke lokho mama ngabe usulapha sihloniphe nathi sizokuhlonipha and mawusulapha uphinde ubuye uzothi sanibonani ebantwini and ke mina ngithanda kakhulu my company and also the doctors abaseduzane kwami the way abarespecta ngakhona abantu ngiyabathanda kakhulu and namhlanje okokuqala angaze ngikusho lokho angaze ngikukhulume ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu emhlabeni wonke athi ngiyangizwa ngiyabonga namhlanje manje ngake nilandele ama video kaKhehlelezi yes from namhlanje nilandele ama video kaKhehlelezi the way asenenhlonipho ngakhona Khehlelezi Bhuti God bless you mfowethu ngokulalela nje yabona ukulalela bhuti kuyasiza kuyakhuphulana kuyaphakamisana ngiyabonga kakhulu bhuti ngiyabonga God bless you and also your team abakusurroundile close to loyamfoke into engiyithande kuye nengifunda kuye nengiyibuka kuye manje ukulalela uyakwazi and uyamupha futhi omunye umuntu ukuthi amlalele amuzwe thank you bhuti thank you kakhulu thank you ngaloko ukuthula bhuti yabona nje mawuyithulele uthule tu noma abantu bangathini umuntu angafika akulokhuze akuthele ngetotolozi la as long engakayifaki la bambe nje lapho bhuti God bless you ibambe lapho nabanye bafowethu nabanye ngokuhlonipha isikhathi I won't mention the other names and say names but nje lokho nikuhloniphe nani as ngikusho ngiyakuthanda kakhulu ngiyanithanda nonke futhi umhlaba wonke uNkulunkulu anibusise niphile inombolo nje nazi lezi eniyibonayo la ngaphansi zikhona kusasa ke njengoba kumhla ka20 ngizobe ngikwaNongoma enyokeni lapha nasiyokotha ungangezwe lakhe siyokotha ubayede siyokotha yena isilo samabandla uMisuzulu uMisuzulu bayethe ngangezwe lakhe ume njalo inhlonipho yakho bhuti inhlonipho yakho bayede umkhulu inkulu iyathokozisa iyangijabulisa kakhulu ngomhla ka5 ngizobe ngiseSwatini kunomkhosi omhlanga nakhona ngithi sengifikile ngisaxoba nje passport la egate ngiyangena mhlaba wonke niphile nje uNkulunkulu anibusise nababuka ama video wami niphile ababukayo nje ayaphilisa kakhulu nabakholelwa kuwo nabajabulayo ngawo bengingakwazi ukuthi khona bayibukele nje mina nalo uthenga idatha sanda ukuyithenga manje hayi phela hayibo sanda ukuyithenga ngosiyami uphile nje uphile uNkulunkulu akusize nabantwana abancane nalaba baka grade 12 ngosiyami baphila ababhalayo baphile nabo uNkulunkulu ababusise bonke sandla sendlebe ikhanda amen.